Guys, uma ngibuka ividiyo yalo mfana inhliziyo yami iyathasheka kabuhlungu kabuhlungu. Uthi umfana ngikhathele ukushawa. Lawo mazwi nje ewodwa angifikisela ubuhlungu, ngikhathele ukushawa. Uhambile eyozama naye ukuthi ubeye etohweni lakhe vele alisebenzayo ukuze athole lo-R300 wakhe naye. Ngoba phela ngesikhathi behleli laphayana nabo faneke badle. La bantu ababaphakela ukudla laphayana baningi laba bantu ba-end-apha bengakutholi bonke ukudla. And njengoba bebaningi kangaka, ukudla bakutholela khona ukudla okuzobasuthisa. Ukudla okuthi ene esiswini kube khona into abayifakile. So, ngesikhathi besalindile umuntu usaqhubeka nokuthi ayobhadanisa etohweni lakhe. Seniyamshaya-ke, seyashawa-ke umuntu wenkosi. Kushiwo kahle abaholi be-March and March bathi akungashawa muntu. Inhliziyo yami angifuni ukuqamba amanga ibuhlungu ngale vidiyo le engiyibonayo. Kunevidiyo engike nganibonisa yona ngayithumela la, ngike ngathumela ividiyo la ngichaza ngomfana waseMalawi obehlala ehleli e-car wash. Elala endlini mayengekho umnikazi wendlu okuwubhuti abahlala ngandawonye le Malawi. Mayekhona nentombi yakhe balala e-car wash. Lo bhuti lo mfana ubegwaziwe la eduze kwendlebe egwaziwe. Ngazama ukuthi ngimdrese isilonda sakhe, ngisifake umuthi, sifake amabhandishi. Ngoba ngibona inhliziyo yami ibuhlungu, ngibona umuntu ehleli emakhazeni nenxeba, naye futhi egwazwe nabafana bebuza nabo ukuthi namanje uselana akahambi ngani. Ngamsiza-ke ngamdresa isilonda, uhambe sesingasefani. Kade bengifonela, bangifonelile basho ukuthi bahambe kahle. So nje inhliziyo yami angifuni ukuqamba amanga ibuhlungu uma ngibona le vidiyo lena. Ibuhlungu uma ngibona le vidiyo lena. Umuntu eyoyizamela naye ukuze phela lapho ahleli khona laphayana bakwazi ukuthi badle. Ngoba lapho abahleli khona bayaphakelwa, bayafika amaSulumane nabanye abafikayo laphana bezobaphakela ukudla. Njengoba bebaningi kangaka ba-end-apha abanye bengakutholi ukudla. Noma bekuthola lokha kudla phela futhi akukhona ukudla okungabasuthisa ilanga lonke ngoba baningi fanele baphakelwe into yokuthi esiswini kube khona something engenile. Abantu bayahamba-ke bethi bayoqhubeka namatoho abo bese bethola ukushawa. Lo mfana uthi ngikhathele ukushawa, kushuthi usezohlala lana angabe esakwazi ukuya nakulelo toho ukuze athole imali akwazi ukuthenga isinkwa into azoyithenga ayidle esahleli laphayana esalindile. Bathe aba-March and March abangashawa, kungashawa muntu. And guys, into eyenzakalayo bafethu, nehlisa nje isithunzi sale South Africa esikuyona. Nidicilela phansi indawo izwe lenu, nilehlisa isithunzi. Kuyalungiswa ilizwe ukuthi baphume abantu abanganazo iy'ncwadi ezibagunyaza ukuthi babe lana. Kuyalungiswa ukuthi ena kuphele indaba yokudayiswa kwama-drugs, izwe libe clean, kube right. Nina kodwa manje lokho kulungiswa kwezwe nilakhela igama elimbi, lishaye abantu, nibashayelani? Benzeni bashaye ngoba uma behamba bahambe in peace. Hhayi ukuthi bahambe sebenamanxebanxeba nibashayile. Kodwa guys, mina angazi nginenhliziyo nje eshezwelayo. Kubuhlungu, kubuhlungu, kubuhlungu bafethu enikwenzayo. Kubuhlungu, ake ningabashayi, bazohamba, musani ukubashaya. Ake niy'fake ey'cathulweni nje, ey'cathulweni zala bantu, uy'fake ey'cathulweni ukuthi le nto uma kungathiwa yenzeka kuwena, uma kungathiwa le nto yenzeka wenganeni yakho or kumzala, cousin, whatever, wegazi lakho, wena ungayibona ikanjani?